Isigcawu sama-26 sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Kusegunjini lokuphumula endlini kaPhele. Umazwakhe uhleli esofeni ubukela umabonakude ngesikhathi uPhele emlethela isidlo sasemini. Kubukeka sengazuthi usalele uZola. Zinamandla lezi zinto zikaMadlokovu. Emveni kokushunqiselwa ngazo nje, she slept like a baby. Shoo! What a long day. Ever since sibuyile eShowe, ubelokhu elwe lokhu engingakwazi. Amandla-ke ngaleso sikhathi. Hey, umuntu usebenze kanzima shame. Eshe bekithi le elalinokudla okumbozwe ngenethe enhle embalabala. Mina ngibonga wena phela. Futhi angazi ukuthi umuntu ubezosizakala kanjani ukuba bewungekho. Umazwi akhe ehlembula inethi ethatha ipleti elalinuka iphunga elimtoti uzwa nje ukuthi umpheki ukhipha unyawo lapha. Ya, eyi kona bekuzoba nzima Mazwi. Kodwa-ke njengoba ngakuthembisa, mina ngiyohlale ngikhona ngaso sonke isikhathi noma yisiphi isikhathi ongangidinga ngaso. Ngiyazi kwesinye isikhathi uye ungakholwa lokho, but ngifuna wazi ukuthi ngangiqinisile uma ngithi I will do anything ukuze ngikubone ujabule. Athathe lakhe ipleti lokudla azohlala eduze kwamazwi akhe. You are one lucky man, Mr. Ntuli. Having two women going crazy and you. Yimi ngapha, uzo ngapha. Amamatheke abheke umazwi akhe ngamehla anokuchazeka. Kuzofanele ke ngiyobheka iy'ncwadi zami. Phela umuntu useyiqalile iy'vivinyo zonyaka. Ngiyabonga ukuthi uthathe i-off just for mina nje phela. Lokho kusho lukhulu kumina. Ngicela ungibhekele yena-ke uZolile kuze kube ukuthi uMadlokovu uyabuya futhi ngoba uthe uzozombheka ntambama uma esevukile. Babe, khululeka. Engikwenzayo ngizenzela mina, angenzeli wena. I know one day ngiyobongwa ngakho. Wena hamba uyofunda. Uma ufuna ukuzofundela la endlini nami futhi ngakuthokozela lokho. I mean, it's been a long time we last spent some quality time together, laughing and all that. Who knows? We might even get some time to play with cushions and cuddle later on this very sofa. Embuka ngamehlo amhlophe athe qwa. Agwajaza umazakhe. Ithi ingabe. A hug, please. Upheli eshe sukuma ebeka phansi iplate lakhe lokudla evula izandla ukuze amuwole kahle. Bakomoshelane ngesikhathi esingangomzuzu benamathelene engekho osuka komunye. Inhliziyo kaMazwakhe isha ngamandla engaqondi ukuthi kahle kahle alindeleni phezu kwayo yonke le nto eyenzakalayo. Kusenjalo, kukhala ucingo lukaMazwakhe olwaba yinkulumende okwaze kwaphoqa ukuba uMazwakhe angene egunjini langasese ukuze akhulume ngokukhululeka nalowo wayesocingweni. Kodwa kubonakala nje ukuthi iyamethusa le ndaba. Emveni kwesikhathi aphume. Phela umazwi wakhe eyihudula. Yes babe, yini? What's wrong? Eshe mphulula amahlombe. Umuzi wasekhaya ushile. Eshe qoqa ubuso ubona nje ukuthi ubambe inyembezi. What? Ini? UBheli ebeka iplate lokudla etafulanananeni. Futhi kuzwakala sengazuthi kusuka impi-ke manje phakathi kwethu nabasemgazini. Kuzofanele nginyuke ngokushesha ngaphambi kokuba izinto zonakale kakhulu. But babe, awuboni yini ukuthi ubeka impilo yakhe engcupheni ngalokho? UPheli etatazela. Sithandwa sami, konke lokhu kungenxa yami. Ngimele ukuba khona futhi ngibe sekhaleni la impi uma kufanele. Ngingeqhathi igodi bese nginyamalala kuhle komkhongi ezokhipha udwendwe. Baby, you can't go. I refuse. UPheli embamba amahlombe embhekisa ngakuye embuka emehlweni ngqo. Baby, this is dangerous. Angilindele ukuthi ukuqonde lokhu phela. Kodwa-ke yazi ukuthi ngiyakhona njengamanje. Kunabantu okubika ukuthi bafile basemgazini emva kokugwazwa ngabangakithi kanti nenduna kuthiwa isishaya icilongo lempi ibiza zonke iy'nsizwa. Uma kundaba ezithi sekhulumile okwethu ukwenyukela sisabele bese sisabele ekhweleni lakomkhulu. Yeka ngomuzi wekhehla madoda. Ngizwa kuthiwa ubaba nomama babonakale bethwele imithwadlana yabo bephikelele komalume. Ayibone uphela ukuthi le ayingangaye ahlale phansi. Uzwakala ungenayo i-alternative. Umbono wakho ngiyaweseka and I just pray ukuthi ubuye usasafe. Ngizocela ungilungiselele uZolile. Kuzofanele ngihambe naye uma kunje. Ngingeke kuthwese umthwalo ongaphezu kwamandla akho. Ini? Wothi uyadlala-ke Mazwi. Uzolile udinga umuntu ozomnakekela ngokudla nemithi le ayiphuzayo. Wena uzositholaphi-ke njengoba isikhathi njengoba uzobe usemakhaleni ezimpi nje? Hayi bo babes, mshiye uZolile, mina ngizosala naye. Futhi kuMadlokovu uthe kuhla lashwe umuntu oyedwa. Singalokhu sishintshane siyinyanga kuZolile. Hamba wedwa Mazwi, hamba wedwa. Ayi uyangehlula futhi lapho. Ake ngikushiyele ezandleni zakho phela. Okwamanje ngiyolungela ukuya ekhaya. Ngizodinga kodwa ukuqina kancane. Kusenjalo kungena uMadlokovu inyanga nezikhwama zayo. Ingena seyimanzi te. Kusho ukuthi liyana emnyango. Umazwi akhe ayilandiseke ngokwenzekile maqede bavumelane ngokuthi kube yiselihle ukuthi angahambi noZolile ngoba yize noma kungase kuningi okufanele kwenziwe kuye ngaphambi kokuba asinde kodwa uzodinga isikhathi sokubuyisa igazi nomzimba nje emva kwalezi zinto eseyikhishwe kuyena. Kuzofanele ngiqiniseke kodwa nawe ukuze ubuye kuleya mpi. Kusho uDlokovu ekhipha ibhodlela elincane elicwebezelayo. Akhiphe insingo yakhe amgcabe ngaphakathi kwamadolo nasemhlane esiphangeni. Oh la uyohamba ubuye evala idosha lakhe. Oh suka madoda ayi suka suka suka. Ngakhumbula ngezikhathi zethu sisalwa izimpi sigudla amahlathi. Kodwa hayi usuyongilwela ngempela. Ngiyobe ngiyikwa lakho. Avalelise umazwi wakhe aphume amlandele uPheli. Babes, please take care. Emncenga emcwebisela amehlwana. Ngiyakudinga ukuthi ubuye. NoZelile uyafuna ukuthi ume phaphama la ube khona njengethemba lakhe. Ngiyakubona nje kwami kodwa lide leli banga senilihambile noZobo. Ngiyethembisa phela ngizobuya. Kufanele ngiyolwela isithunzi sebutho lesigodi sakithi. Kungenjalo kusho ukuthi noma ubani uzozenzela umachanca nje lapha yakithi. Ngeke-ke abantu bakubone lokho. Basekheshini elibehlisela lapho phela epake khona imoto ezomyisa esitobhini. Lovey. Babe. UPheli ngesikhathi beyongena emotweni. Unaso isibhamu? Listen. Emhlebela. I can organize you one if you don't have. This is not safe, Mazwi. It really isn't. Unaso? Phela uyikhathaza kakhulu. Ngicela ungiphekezele ngidlule ngithathe iy'ntwanyana zami ezimbalwa endlini ngiphikelele esikhumulweni samatekisi eDurban Station. Nebala bangena emotweni eyasuka kancane kushubile lapha emotweni kungekho waziyo ukuthi iyozala nkomo.